Ukhalelani mntanami? Ukhalelani? Gugu. Ushaka ma. Ubani manje uShaka? O uShaka leli soka lakhe lisha. Kuphi khona? Ngoba phela kuthiwa mhlawumbe abazali bakhe basitholile ngabe mhlawumbe sesiyazi. Uyedwa kuphela umuntu osithathile lesidumbu lesi, uJakalasi. Musa ungensilima Gugulethu. Ungangenzi silima. Ngakubona naye leli leyansizwa leya. Nimamatheka kumnandi. Uyazi kancane kancane ngiya ngiphelelwa isineke. Uyafuna ukufa wena? Hey, Njengoba ngikutshelana. Siyabonana. Yazi mfethu, ukhuluma iqiniso mfethu. Ngamashela mfethu lapha. Kodwa mina ngincane ugugu. Jack, ubani ukhuluma indaba yokuthandana lana? Jack, nansi into, nangu mina, nangu wena, Jack. Jack. Awu, baby girl usukhona. Usubuyile baby girl. Usuku lakho belu-right kodwa. Hayi besilungise elinye udaba nje lwabantu abadala kodwa um Jackie sobe siyilungise loo nto ngiyakuthembisa izolunga. Oh, oh, ya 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 ngiyacabanga. Sure sure sure. Hayi sharp sharp. Ube right. Baby girl usuku lakho uthe belu right kodwa. Ya sma. Hawu, unjani sixeshelala saJack? Alifusek wena manje. Hawu, lelele wena sifebe. Ngizele la kuwena sma. Ngizokwexwayisa. Uyangizwa? Okokuqala ungibize ngesifebe. Manje usuthi ngifunza uxolani inyongo. Umthetho wakho namhlanje uthunyelelwa kumina wena. Lalela wena Simanga. Ngizamile ukusabela nawe kahle. Ngiyakubona manje ukuthi ufuna ngisebenzise udlame. Simanga, ngize la kuwena ngizokwexwayisa ukuthi yekela ukuhlomekisa uXolani ngoba uzomgaxelisa. Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngimhlomekisa kuphi uXolani mina? Sima. Yazi uXolani solo kathandana nawe nje. Intenge nje. Unibhizi nje lobuthakathaka ungaze ufunga ukuthi uyisidawudawu nje. Soloko nje wabhizwa nawe ungaze ufunga ukuthi umdlisile nje. So mina ngikutshele Sima. Ngiyakuxwayisa. Yekela umhlohla la uXolani ukuthi axabane noJakalasi. Ngoba singenjalo ngeke kube mnandi uyezwa. Kuzochitheka uphuthu. Oh, hey. X-Men. Ayi mtshakatshaka. Hey. Hamba kanjani? Hayi kumotsha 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 kumotsha. Yini? Saluni. Indoda yayiwashela nje usimaka washi yini. Hayi uyawasha wena nje thi mfowethu ukuthi phela akahlali nami la yabo. Uwasha maye khona. Hayi. Kuyezwakala mfana kithi. Oh hayi ndoda. Ungahlala la vele sengizohamba ngiyoneka. Oh. Aha. Mfana kithi hayi yazi. Bese ngishilo phela ukuthi lethekeni yakho iqine mahhala nje. Hawu. Awuzwe kumjakalasi. Manje awusho ubekwa yini la ngoba phela wena usiye le ndoda evele ivakashe nje. Cha khululeka wena X-Men. Kunodaba la bengifuna mina nawe sithi ukuludingida kancane. Kodwa kahle qhubeka ushaye iwashing vele angijahile. Hayi, all right, no flop. Wegugu lethu, yazi ukuthi angiyithandi indlela okhuluma ngayo nami. Le mibuzo ongibuza yona kwami emzini wami. Ngiyaxolisa-ke ma. Ukuthi phela nami ngifuna ukwazi nje ukuthi yini le ngaka uJack ayithuthayo la ekhaya. Hayi bo gugu lethu, uJack ufuna wena. Nesiqiniseko salokho. Yini usho ukuthini gugu lethu? Ngichaza ukuthi ma uJackson umuntu ekubuya ngathi uyamfuna la uwena. Hayi mina. Ngimbonile phela indlela ade kubuya ngayo isikhathi la. Hayi bo gugu lethu, uJack ufuna wena uJack. And uJack intanga zenu. Uthanda wena uJack gugu lethu. And mina ngimdala kabi ukuthi ngingajola noJackson. Ngimdala kabi nje and yazini gugu lethu ngiyazi ukuthi umuntu mangabe engazi ukuthi kwenzakalani ukacabange noma yini akhulume noma yini. Angikusoli mntanami. Noma kunjalo-ke ma, uJack uyisigebengu. Wonke umuntu emphakathini uyakwazi lokho, nami ngihleze ngikusho lokho. Ngakho-ke ma kanti indaba kunzima kangaka ukuthi uyiqhelanise naye. Hlukana noJack, phuma kuyena. Hayi cha ngeke, ngeke. Hayi bo. Nayi ingulube nginone wegugu. Hayi. Sawa. Hey. Lapha manje, letha, letha, letha. Letha yokusikhala, letha. Angibuki, ungangibuki wena, ungibuki. Le. Ah. Ah. Gijima, gijima. Hayi, malume. Khamba kahle. Hayi, ngiyaphila mina malume. Kade nami ngiyabona ukuthi hayi uphila saka njengosheleni. Kunjalo mntakasisi. Phela uyabona njengamanje uma ngiphethe lona. Ngiphethe udali la mfana, ngiphethe udali ngiyazi ukuthi yena akangiphoxa ngilo ngicabanga ebusuku lo ngiba nemjundu yokuphuka kwenhliziyo lutho. Hayi akusho wena malume, hayi ngiyabona hey. Wafika kabi ke malume ngithi ngilungiselela ukupheka. Hey. Kanti ke khululeka wemshana ngoba ngicabangile la ukuthi kuyomela ukuthi sivele sithenga lento yalapha kaMadlamini ubalo ushicken dust. Awumeke malume, uyangidida ke manje. Malume yini u-chicken dust? Phela wena ngibuye ngikhohlwa ukuthi ukhulelele emakhaya ozazi into zala eThekwini. U-chicken dust mshana. Ngisuke ngikhuluma ngale manqina lawo enkukhu lawa asuke ehlohloziswa lapha emlilweni. Kuthiwa ayoswa. Yes. Hawu malume, yazi phela bekumele tusho njalo ukuthi inyama yenkukhu. Hayi lento yokubiza ukudla ngey'ntoli. Hayi mani. Hayi, wena mshaya. Hayi. Kulungile manje kodwa hayi angiphuthume ngiyokuthenga. Iphi imali malume? Konje isokisi angigqokile yazi bengikhohlwa futhi. Oh hayi. Lungile-ke Phunga. Hayi lunga la ngcolosa. Sonqonyo. Manje awusho-ke Jakalasi. Kuleli dladla lapha manje siwumuncane. Cha phela ayikho enye into mfethu siyoyimunca laphana. Siyofuna i-cash up yalo mthaka. And okunye ofuna ukwazi mfana kithi ukuthi i-timer la lapha liyi-taxi owner. Uyadlala le Jakalasi. Hayi ndoda. Hayi bo ndoda, userious? Awu thina safa thina, rest in peace to us. Cha kanti khululeka mnganami. Yonke into isihlelwe kahle. Okwethu nje uku Ah, hey, hey, hey. Madoda. Hey, Nice man. Hey, kuhamba right. Correct. Hayi kuhamba kahle. Ngaphandle nje kwalezi ndaba lezi ezifika nomjakajaka la. Uyamuzwa umjakajaka uthini? Sithini? Uthi umjakajaka ufuna siyobamba umuzi we-taxi owner. Uyatenka. Taxi owner. Sikela nje. Jakalasi. Uzimisele ngale yonke ukuthi sakho siyodla lo muzi owner. Cha kanti khululekani magenge. Njengoba ngisho yonke into isihlelwe kahle. Uyabo? And into emnandi ngayo yonke lento ukuthi sofike sifice i-oledi lapha elisipana la. And okwethu nje siyaphuma siyavaya. Relaxani bona mfana. Asithuneni lento sibangene. Azini. Inyambulo zakhe ngiyayifota. Athi uzobe zosala ukuthi ngiyanda ngithi mina hayi. Ziyakhala. Hey, madoda. Hayi nami khona angizange ngize ngiyidenke kanjalo yazi. Cha phela ingakho bolova. Isipani senu kukwenza. Bese kuthi esami isipani kuba ukudenka. Ngakho kasiyithune le job bolova azikhale or kanjani? Nakanjani ya. Showcase. Gugu, ngithe ngiyaxolisa. Mnganami, ngiyaxolisa. Sacela ungixolele bandla. For what exactly? Ngiyazi bengingafanele ngingene endabeni zakho. Bekumele ngikujabulele njengomngani wami. Ngiyaxolisa mngani. Ngcono ngoba uyabona ukuthi bekumele ungijabulele as my friend. The same way nami ngikujabulela the time uqomana noXolani. I didn't judge you, I accepted him. Even though ngingamthandi. Kodwa ngam-accept, ngam-accept mngani for your own happiness. Ish, ngiyakuzwa mngani. Nami angazi ukuthi ngingenelwe yini, ngivene nganomona. Indlela ohlezi ukhuluma ngayo nalomfana njalo and ngabona ukuthi ukwenza ube happy and indlela ovene wa happy ngakhona it's so ingenza nje ngibe nami ngiyaxolisa. Why though? Unoxolani nje wena? Ya, ngiyazi ukhona uXolani kodwa uXolani sijabulile naye angiphiki kodwa uhleze engekho nami uhleze noJackie. Ngiyaxolisa mngani. I miss you. Okay. Nami ngiyakukhumbula mngani. Ishiyazi, maqinisweni nje lezi iy'nsukwana besingakhulumi ngazo bezinzima kakhulu kumina yazi. Manje lokho kuchaza ukuthini? Uyangixolela? Of course, friend. How? Thank you so much. So, awush, indlela beyaphi vele? Bengithi ngifuna uyothenga idatha. Okay, angicela sengikuphelezela ngasasa. Eh bafo. Nali-ke leli dladla ebengikhuluma ngalo bra. Oh. Manje senike manje vele nasindene u-ex. Ya mfethu bekumele eh manje angimazi nawe ukuthi u-ex ungakephi mfethu. Kodwa guys singayishaya le job ngaphandle kwa-ex. Hayi, asikhale phezu kwayo. Cha umshupho. Awusho komntakasisi kodwa kukhona okuhlanganayo kulezi nsuku lezi noma kusathulakele. Oh, kufana nani konje malume? Wemntakasisi. Kanti wena wasuka le emakhaya uthi uzokwenzani la? Wawungavi uzofuna amatoho. Eish malume. Ngizele wona malume. Kuyikona nje malume ukuthi kusanzinyana ukuthola amatoho ngapha. Kodwa hhayi ngiyazama malume. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa nami ngizoke ngikuqalazele lapha kulo msebenzi wethu lesiwusebenzayo le. Ngizwile kuthiwa kuney'khala engathi zizoke yivuleke kodwa-ke ngizoke ngikubhekele. Eh yazi malume ngingajabula kakhulu nje ngithi ngiye nje nami ngivuke nje malume ngiyotohoza phela. Yo, into yokuthi ngihlezi ngilele ala eish malume. Hhayi wena mntakasisi ukuthi nje kwesinye isikhathi kumele sibuye sikuqonde ukuthi izinto ezinhle ziyaningi. Uyabona ukubekezela kwesinye isikhathi kube kuyisa ngempela impumelelo. And ukhumbule ukuthi izinto asizitholi ngesikhathi thina esizifuna ngaso, kepha sizithola ngesikhathi ezifanele. Okusho ukuthi lokhu thina esikufisayo kuyofika ezandleni zethu noma ilanga selishonile. Siyezwana. Eh hayi. Kulungile-ke malume. Eyi. Awulale malume cause eyi uyavuka kusasa. Eh hayi nami angeke ngithi ukulala uyobonana. Kulungile-ke Phumlani. Sibonga. Phumlani. Eish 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 ubanike futhi manje lo. Hey, zwakala ngingapha. Sawubona Jackson. Hayi, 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 ngiyalingwa ke phela manje ngisihlala. Hlengi ufunani manje la wena? Hawu Jackson, ngizokubona. Bengifisa ukuthola umuntu engizokhuluma naye. Okay, ngiyakuzwa. Kodwa ke mhlawumbe ubungeke ukwazi ukulinda kube sekuseni ngoba phela sebusuku manje wonke umuntu ulungiselela ukuthi alale. Hawu Jackson, ngiyazi kusebusuku manje kodwa nawe uyazi ukuthi inkulumo yethu iphazanyiswe uGugu. So njengoba ungibona nje la ngizoqedela yona. Hlengiwe, ayikho into efuna ukuqedela la. Ngikusikelile wena ukuthi mina ngincane uGugu, hhayi wena. Ngakho ngiyakucela ngomoya kaMvelinqangi ukuthi uhambe salukazi ngifuna ukugidla la. Mina isalukwazi Jackson. Hayibo, lalela wena ukuthi udlala kancane. Yazi wena udlala kancane. Mina ngizele-ke mina umjolo la makuthi mhlawumbe cathi ngizele umjolo and I'm too old for that. Phuma ungezele la uzeleni. Ngoba phela Hlengiwe into ehlanganisa mina nawe ukuthi mina wena ukweleta mina imali yami eningi kabi ukuthi ngacisha umyeni wakho. Asibona abangani mina nawe Hlengiwe. Ngakho-ke uma awuzele lokho la noma uzele uzonginikeza uGugu, ngizocela ukuthi ungishiye ngokuthula. Njengoba ngishilo ngifuna ukulala salukazi. Hayibo, ngihambe Jackson ngampela. Ya, eish. Na Jackson, you mean nakho konke lokhu? Ya. Ngampela ngihambe. Hamba Hlengiwe. Jackson. Uyazi what? Sibadala Jackson. Asiyenzeni lento, ngiyazi nawe uyayifuna. Hlengiwe, Hlengiwe mfethu, umfazi womuntu wena. Kahle kahle umfelwazi angifuni ukulandelwa amabhadi mina. Kahle Jackson, kahle Jackson. Please come close. Sondela, Jixie.